Welcome to the Umlilo Entertainment Podcast. Lana ngikhuluma noBlue, our guest amaninja. Sizobuza kabanzi ukuthi aba bafana abaphezukani benza ini ngempilo yabo asambi. Sure, Umlilo Podcast lana sokuzwa kabanzi alabafana abadlali maninja khalikarani bobudikelani zibe ukuze nani banazo. Mina ngingublu ngambiza nginindi uqinizile ithi selikhwifa ncaphena nezitho ngiphethe idlisi intona siyakhwifa gcwala amatha le game ithafu ngena ukuthaka ngeke walazi ngashitela ibhasi ngicela ukuzazisa igama uMadlisi untombi zambiza akhala amajini 28 men sebefuna ukungihlisa akhala amaginzi anini bazama lutho ukungikhila aletha amabiya ngizovuka ulaka bese ngiyagisa sizokuthinta qede sikuvulele mbobo sizokuhliza qede sinquma uqhoqhoqho wena umnandi bafethu sabonga uyaphilisa especially love songs inaskeshisa naskhalisa sifuna ukwazi ngalo 300 bars so sasho ukuthi khona nawo umrap DK abazodiswa. Yebo ukujala impela sisazokhipha manje sisawubheka fona abazongena kodwa ngeke ngakutshela uzozizwe dala bebheka sithuke sibebu ebazojela lilo maphepha bheke beboze bazofeka buka nejongo kusangana ingqondo sazobokala amestoko deserve indona phela intwana zinekhona bathi sikhokha mshoke kula nenzondo sifuna some more asoli kula nobabili noma nihamba necrew angoba into enenze emakini ayangiboni bathu atele liqhubeke nabantu bayathanda kakhulu akonje yipi ingoma enashaye dume kakhulu. Sikuda baba suka baba ayi sashayikho lapho nolophi ibhithi sase salmosha akade sibafakela sibahlebela yithi amaboss akade ngibatshela kule game mina usenza ngakhona anakule game sinkala kade bakhala awonke umuntu ngale jack la DK wabhala awehlehlele emumva mfana bayingozi abafana asazobuya ngi-remix basopha ke mfana le industry singasho mosa ukuthi nina amaboss asinzishaya abaqalile manje bathina cost aphela kunjalo bathakazi bavuka umona acela ngibubeke kanjalo sizolokhu banombono thina sasama langanelanga ingoma iyazala bafana yingozi ababazi isiphandla kana walahla ntwana uzosala bahlale ebhentshini bagqoka amagata wathola nesitayi igoli sashaya sithanda ukubonga ukusaphothwa isinikana nomoya nethawula sodgoka kuzimvula sophepha ngoba ivili lingajika libheke noma ubani kuya ngawo ukuthi ukhetha impilo ibe njani zenza ibhede sifile bhede thina sine-prize uliwenze kube west masujikana nekhani vele akubhekele ngaphandle bese akukhuluma nehamba hayi bayashaya labafana yini amaninja hayi bafana nalahlela bafana hayi nebezoboleleni bantu masala bafana kodwa phela sibona balaleli ngumculo uzayo something ezosenza sibe right into eshisayo plus every time ngikhipha into ezwakalayo cela uphendula price khathi esishayayo elminotho esami ngivele ngihlala odabeni notheke nokucula naye sifunda naye esikoleni alithuba nguyohleza kule assembly contract akasana samela pheke sizuphekeni I don't wanna lie invoice yakhe ishaya enhlizweni kule rap uyithina sibeka umthetho uphikisana buka amakhulu amehlo ubuthi Madlisa mina ngufuna umendo sokuhlisa siqophe njengawe umlando engakusho ukuthi kuzingozi kapelani 300 bars also coming ayimamelani lapho ngale bube sibomrapha nje balekani noma mangabe nathi isikhathi sokufika nje setani thanda ukubonga isikhathi seni izandla edlula ikhanda noNkulunkulu ngathi anganibusisa nibeke izandla kona ngizojabulisa abantu ngale namba aniphathwe yelo njengopopu nifane nomaraza.